Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo sikubingelela einsukwini zingamashumi amabili nesishiyagalombili 28 kuyona inyanga okuyinyanga ke kaJanuary. Ngiyathemba ukuthi ke yonke into ihamba kahle la ukhona na uhlezi ke unethezekile. Siyazi ke bakwethu likelani izulu xhaphaza abantu abesikole izulu ngalesi sikhathi nje bethi baphuma esikoleni laselina. Ngiyathemba abazali ukuthi nikwazile kuba checka laba abahamba ngentala sport nakwazi ukuthi niba check. Singena ke ohlelweni lapho ke sithi ke siPhenyi Bheshu podcast live sisakaza bukhoma ke from the Hangout 1632 indawo ke lena enhle kabi yokungcebeleka ukwazi ukuthi nawe usethe into zakho. It's a family restaurant. Njalokho ke sikubingelela kulolu suku la namhlanje sikhona ke indaba okuyizona ke sikuphathele zona la sokwazi ukuthi ke sibheke ukuthi ngabe umehluko emphakathini uhamba kanjani. Buka nje okuhle ngendawo yaseThembisa kunekhansela lalapha ya endaweni eWard 4 lapha kocaleni koKhalambazo indawo ezungezile kulezo indawo. Umhlonishwa ke ubaba uThemba Mbathane uhamba phansi ngeenyawo barefoot uthi ke uzama ke uqoqa ikakhulukazi ke iminikelo la ezokwazi ukuthi ke anikeze labo ke abeswele ikakhulukazi ngokohlelo lwazo icathula. Sinaye sokwazi ukukhulumisana naye zikhona ke indaba esokuphathela zona uhlelo ke lemeya umkhandlu udolobha sekuruleni umhlonishwa ke ubaba uDr Nkosidiphile Xhakaza njengalokho ke eseqalile ke uhlelo lwakhe lokudiliza indawo lezi ezakhiwe ke ngokungekho ke emthethweni. Uzozibonela naye ekhulumela ubone futhi ukuthi ngempela kudilizwa ngempela ikakhulukazi ke izitolo lezi ezisuke ke zakhiwa ke abo kufika la ezweni laseNingizimu Afrika abomdabu ke kungaba wase-Ethiopia, India nanazinye ke indawo ke ngokuhlukahlukene kwazo. Inkwijikhwebu ngodaba oluthinta owesifazane osola ngokubulala ingane yakhe yomfana neminyaka emine. Udaba lo lesokuthi ukuthi singene kulo sichazele ngalo kanti ke bakwethu niqaphele endaweni yasePhumlungu nala komthambeka kube ukuba ke kuye kwaphephuka ke izindlu kwezinye zeindawo kakhulukazi ke ePhumlungu amanzi it's flooding. Ngiyathemba ukuthi ke abantu ke bazophepha sizoxoxa nangaloko mawukuthi uyisakhamuzi sasePhumlungu please share your thoughts usitshela ukuthi wena ngabe uphatheke kanjani imvula ngabe ikhahlameze kanjani. Kukhona udaba esolibheka lokuqhuma ke kwegas nakhona lapha yana ePhumlungu. iPhumlungu ke is making headlines kulezi insuku ezinye zeindaba esokwazi ukuthi ibheke kanti ngokuhamba kwesikhathi sizokwazi ukuthi sihlale nomama uJabulile Maseko asichazele kabanzi ukuthi incindezi esuke ikhona kubafundi betatazela behla benyuka abanye babengabhalisile ko NSFAS ngabe kuhamba kanjani manje incindezi ke nakubazali izimo lezo ezikhona. Ngeke ngikutsheleke ukuthi ke nama ngihamba ngedwa bakhona ke oza kwethu ukhona ke uThabo uTabiya umfoka Sibiya intshebe ukhona ke uDerek Phukela short by Hauser bese kuba ubanele uBrazo Sondlo nensizwa uMahlatsi Mashamayite. Asikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Uthini wena la ukhona sawubona Molo Dumela Absheni Thobela. Right ke mawukuthi ke usandula ukuvulela ke iThembisa online siyakubingelela siyakwamukela ukhumbule ke sikhona ke na ku YouTube kanti uyasithola ke na ku Thembisa online radio ku www.thembisaonline.co.za ukwazi ukuthi usilalele mhlawumbe uthi semgaqweni uyahambela uyala uyakhona ukwazi ukuthi wena usifake lapha yabe uyalalela i-app yethu ke la ku radio ilula kakhulu it's drawing over the apps kusho ukuthi uyakwazi ukwenza ezinye izinto while you are listening kunjalo ngempela. Ake singene ke odabeni nangaphandle kokuchitha isikhathi ke singawushayi ke uzamthilili nokho ke bakwethu singabe sashubhesha yey sezishintshe kakhulu izinto masingena ke kulolu daba uzokhumbula ukuthi sike sakubikela ngaphambilini ukuthi kunowesifazane oneminyaka engamashumi 27 oseboshiwe lapha endaweni ke yaseTianong
endaweni yaseTianong kube nesigameko sokuthi lona wesifazana solwe ngokuthi ke ubulale ingane yakhe yomfana eneminyaka emine ubudala. Amalungu omphakathi afikile nathi siyithembisa online safika njengalokhu ke kusolwa ukuba ke isidumbu sengane ube esesigubhela ngemuva kwendlu wasesingcwaba kulelo liba elibe ngemuva kwendlu khona endaweni yaseTianong. Uyabona ke osekushintshe kakhulu ukuthi lo sifazana uthe seboshiwe uthi yena akayenzanga lento le. Uzokhumbula ukuthi ke unezingane ezimbili ezayihanjiswe ke endaweni eyihome la zaziyohlala khona ngokuthi sikwazi ukunakekeleka. Kwase isuswe home lezi zingane lezi. Okufaka phakathi nayo lena eyagwazwa yase ke inqunywa ke uqhoqhoqo noma ke ilapha ke intamo ngokusho ke kolimi lalapha. Ngiyazi ke bakwethu udaba oluzwelayo kwabanye ke kakhulukazi kabazali kodwa ke sithi ake silibeke njengoba linjalo njengalokho eseboshiwe lo wesifazane ubaba wengane ube khona naye ngalela langa ubaba wengane yena uneminyaka ewu26 isigameko ke esesisithola noma udaba esesilithola ukuthi lo wesifazane ube nesoka okay ukhona ubaba wengane kodwa kube nesoka lakhe abephilisana nalo ngaphandle kobaba wengane liboshiwe ke isoka leli lona wesifazane uthi yena ingane akayibulalanga osekutholakala ke ukubhlungu kakhulu ngalengane yomfana ukuthi ke inukubezwe ngokocansi hayi kanye amahlandlana. So ke lo wesilisa oboshiwe uboshelwa ke icala lokunukubeza lengane yomfana engasekho. Sikhuluma lokhu bakwethu ngaba sikukhuluma ukube lengane isaphila ngoba yivictim kodwa ngoba isidlule emhlabeni akusekho la engavictimizeka khona kodwa sithi sikusho ngoba mhlambe kuyaqala ukuthi sikwazi ukukhuluma ngengane sibe sesibalula nangendlela okungakhona okusho ukuthi ingane kade inukubezeka ngokocansi iloko iyingane yesilisa noma iyingane yomfana ukusho ukuthi kuleli cala abantu asebeboshiwe babili okusho ukuthi ke singakulindela ukuthi naye lo wesilisa ezoze athinteke nje ekunukubezweni ngokocansi kwale mfana ngabe ekubulaweni khona ngabe lona wesifazane uye ngempela yedwa yini umuntu obulala ingane wayigwaza esifubeni wabuya futhi wayinquma intamo wabuya futhi wayoyigubhela ithuna ngabe lokho bekwenza yedwa yini na endaweni ke yaseTianong izona indaba esithi ake sikulungizele kuzo yey kanti ke bakwethu kusekuningi kulolu daba ngitheke angiphelele la ngoba kusekuningi esisazokuveza kulolu daba igama umfanele oPhenyi Bheshu ngingwawatsani besibonga kuthini ukuphawula kwakho ngiyazi abaningi bakhalile ngalo wesifazane ubulwane naye yonke into naku selijika udaba manje uyayazi ngwijukhwebu lento ekuthiwa ke i-U10 ake siphinde sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanele uPhenyi Bheshu ngingowakwaZani besibonga ake sibheke ukuthi ke obana abantu okuyibona ke esihlezi nabo la kulolu suku lwanamhlanje ngiyazi ukuthi nokho ke ziningi ke izinto ezikhona nezinto ke ezenzekayo yey bakwethu uyalibona ke lolu daba oluthinta lo wesifazane ukuthi ke selishintshe kanjani masikhuluma ke ngengwijukhwebu sikhuluma ngezinto ke ezifana nayo le ndaba esikhulumayo la baningi ka abantu ke nokho ke abangase ke bephawule ngalo lolu daba vele ke bese kuvele exatshwana ngibuka abantu besifazane bethi hey cha lo wesifazane ngeke ayenze lento ngibona ke undazo wasembo uthi yaze yashona kabuhlungu ke ingane ubabaza lolu daba ungomunye ke wabantu esisahlezi nabo la ngibone ke omunye uZanele Chauke naye ke ukhona uMandla Philip uthi bakhohlakele bo mabaye ke ejele bobabili ngiyambona noCleo Lisedi Mthethwa Ramatse uthi ibhlungu indaba yomntwana may his precious soul rest in peace ngiyambona ke noJohnny Dilinga Madala Manana uthi ke izikhathi zokugcina uthi kuyasho ukuthi ke useduze nokubuya
umdali baningi ke nabantu esazokwazi ukuthi ke sikhulumisane nabo ngiyambona nothandokazi Samkele Charlie uthi inkohlakala engaka kanti ke uSinetla Lerato naye ke uyababaza uyakhala sisase lapho kulolo daba bakwethu niphephe ake singene la ubuke nje ngiyazoza kwethu bazokuvezela line kakhulu ke izulu bekunesexwayiso besikhishiwe ubonile laba kwa South African Weather Service bakhiphe ke isexwayiso sikhuluma ukuthi ukusukela ngo2:30 namhlanje ntambama kungaze kushaya 11 between uzama ukuthi ukuphephe ngoba severe thunderstorms kungaba nezikhukhula vele ke nako seqalile ke endaweni yasePhumlungu sibonile ke neemoto kwezijika njengoba ubona nawe la sikuvezela ezinye zezithombe imizi ke nakomthambeka ngizule bathi ke kunomuzo ophephukile kuningi sithembe ukuthi ke mhlawumbe amakhansela azokwazi ukuthi asondele akwazi ukuxhumanisa umphakathi nomasipala uma ngabe kudinga ukuthi ke kube nosizo la kungase ke kube nosizo khona endaweni ke yasePhumlungu lezi izithombe ke oyibukayo isimo ke singesihle neze ke amanzi imvula ke izikhukhula umphakathi wasePhumlungu nezama ngako ukuqikelela ke ukuthi ke niphephe ezinye indawo eziyayihlushwe ke imvula kakhulu uma ngabe lina kakhulu angazi ke namhlanje mangweni moyeni nalapho nizame ngempela ukuqinisekisa ukuthi ke niyaphepha ngaso sonke isikhathi sihlezi nabo la uKarabo Mhlasi Maluka uPhesi Rangata ngiyathemba ke niyakwazi ukuthi ke nibe right sisesendaweni ke yasePhumlungu namuhla ekseni kuba ukuba ke owesilisa uthole ukulimala kambi ngesikhathi kuqhuma noma kubhamuka igas kunalama gas anokufakwa yabona la alokugcwalisa phinde futhi ashintshwe bathi ke ibhamukile yabhoma yaseke iqhuma kwasakazeka ke uphahla phezulu phecelezi ke iroof khona endaweni yasePhumlungu kuba ukuba ke uyedwa umuntu othole ukulimala kodwa ke uthola ke ukwelashwa ake sithembe ke umphakathi wasePhumlungu iPhumlungu kulamalanga iseyindabeni izolo besikhuluma ngayo ukuntshontshwa kwamakhebula kagesi namhlanje sisakhuluma ngePhumlungu it's flooding naku kubhoma izitofu niyawudinga ke umthandazo umphakathi wasePhumlungu kuningi kusafanele nizama ukuqikelela nikwazi ukuthi ke nikwenze Ernest Rally Tsimo uyakhala kakhulu uthi yane ankari ke Modimo athusehle njengamanje singena ke odabeni umhlonishwa ukade silindile siqale ke ngokuxolisa sithembisa online siyazi ukuthi ke usibambe kakhulu isikhathi kodwa ke ubaba ukhansela uMbathana ubonile naye ukuthi besibamba siyeke intambo lana lapha 40 days of barefoot as a counselor udecide ukuyeka zonke icathulo nazo uthi cha mina ngizohamba ngenyawo phansi bakwethu ngiyazoza kwethu bamqopha njengoba ke ngena elapha nje ezinye zezithombo zokwazi ukuthi ke uyibone ukhansela mangabe ke ngena uhamba ngenyawo ukhansela lona umuntu ongenayo inkinga bakwethu ongayihlalela nje afakela amakheke nibhoboza ayifakela amateka akhe kodwa uthathe isinqumo sokuthi yena uzohamba ngenyawo izinsuku ezu40 kusho ukuthi noma ngabe kuthiwa umbiza emhlanganweni ukhansela uzomthola ehamba ngenyawo yayizofanele simbize kulama noma kuneyinkinga zomphakathi ke sigijimise impela mhlonishwa asikubingelele ubingelele nje nombuki okubukayo njengamanje ekhaya sichazele ukhansela ubani ongwakwabani sanibona nakubalandeli bethembisa online igama uThemba kwaMbathana ngihlala eCaleni section esibiza ngokuthi Khalambaso ngikhulele khona ke ngifunde nasekusasa ngiwumfana nje waselokishini akukho ukutheni 40 days of barefoot udecide ukushiya phansi indaba yecathulo wahamba ngenyawo asichazele i-campaign le i-40 days without shoes campaign engayiqala nabanye abafowethu around 2016 i-campaign ya every year umthetho wakhona ke uma kuzovulwa izikolo sizoqala ukuhamba ngenyawo from January until leso sikhathi kuya ngokuthi siqale ngasiphi isikhathi kulonyaka ke siqale makuvulwa izikolo siyoceda nge-22 zika February sihamba ngenyawo phansi in solidarity with abantwana bayesikoleni bengenazicathulo uma ngihamba le 40 days ngihambela ukuthi every day ngikwazi ukukweleka a pair of shoes ngizokwazi ke ukuthi ngiyithathe ngimixe ezikolweni lezo icathulo
Yo, so yini esingayenza thina njengomphakathi to pledge? Asinako okuningi councillor, but a man of caliber, ngazi noma ngibiza kahle isingisi. Umuntu ohlonipheke njengawe uhamba phansi ngenyawo ngokuzama ukuqoqa lezi icathulo. Ngiyacabanga ukuthi njoba sinawe la, it's been 2 hours now. Kungenzeka nathi sikubambezele ngabe usuthole ezinye icathulo. Yini thina esingayenza? Yeba sinawo amandla kodwa nje a basic thing that nomfanelo angakwazi ukuthi naye akuthiwe uya contributor kule initiative. Yeah, emphakathini mhlambe noma okuyisicelo noma engikwenza ngixoxe nabantu uma bengibuza ukuthi uyahamba ngenyawo. Ngiyengicele nje a pair of shoes. Okay. And kunama shop ke engeke ngiwabiza ngamagama. Okay. Ayenza ama advert ukuthi uma uthenga igrocer engaka then isicathulo usithenga ngo 70 rand. So Okay. I encourage abantu ukuthi uma ngabe bayenza igrocer kulawo ma shop, you can just buy a pair. Bangifonele ukuthi ngize ngizoyilanda noma bangangitshela ukuthi ngifika kuphi ngizoyilanda ngizosondela ngikwazi ukukweleka zibe khona icathulo ngikwazi ukuyidistribute kule ikona ngidistributor kuzo. Yeah, okusho ukuthi mhlambe ke basically pair of shoes siyakwazi ukukunika mhlambe nokusankecana wena ukwazi ukuyithengela awubi nankinga kuloko. Ya kuloku kusankecana cha ngivumelani nawe. Ufuna nje ya ngifuna nje isicathulo ngoba ngiyayazi imali njani kwesinye isikhathi ke iyakhulumisa so ngibalekele nje ukuthi singatholakali sekuthiwa hayi udla imali ecathulo. So you just buy a pair then bese uyasho ukuthi okay imfongo isithengile ungeza ngaliphi ilanga then I come and collect. Strictly ke si prefer ukuthi umuntu akathenge icathulo. Wow. Yeah. No councillor nama ngikusho sithembisa online nathi ngicabanga ukuthi hayi bakwethu uNkulunkulu sesisizile nathi kade sasishutha ngamafoni senzani yebo akusiyo drama nathi ngicabanga ukuthi nami ngicela ukupledge makwenzeka if namanje makusiphuma la or tomorrow whatever the situation ngicabanga ukuthi bakwethu uNkulunkulu nathi usengaza sishaye asithathele izinto ngoba uyasibusisa kancane kancane iningi indlela asibusisa ngayo yebo ke phela nathi sinezinto zethu kodwa nje bakwethu akufani kunokuthi ngithenga ugwayi ngiyibhemele ekhoneni. I think nami it's high time we abantu abafana nani sikwazi ukuba support and I wish ne community ngakwazi ukuthi kuthinte ikwazi ukuthi ke ikulekelele kulolu hambo ngoba mangikubuka uhamba nobhuti nihamba naye umuntu engimaziyo umuntu nje ohlonishwayo endaweni kodwa naye nangu ushaya ngo barefoot you understand so umfoka Mtshali so siya really appreciate nabanye ngicabanga ukuthi nina awusichazele kabanzi ngale initiative councillor isukaphi uthando lwayo ngaphandle kokubona izingane ezeswele usukaphi nothando ngoba amakhansela abantu abahlezi bethuka hey kumanje sinamanzi uyayibona leyo nto leyo nanokuthi abantu understand ukuthi kahle kahle nina nixhumanisa umasipala nomphakathi hayi ukuthi nina nisuke nizoba nesolution manje yeah awusichazele kabanzi. Yeah, ngiyacabanga ukuthi ekukhuleni kwethu yiloku ngikushilo na kwabanye abafowethu bengixoxa nabo ukuthi ekukhuleni kwethu kunezinto besiyibona zama joke but uma kuloku kuyisikhathi uyabona ukuthi kanhle kahle akusinto ijoke izinto futhi eziphinde zilimaze even self esteem yomntwana from asakhula nje esikolweni whether a primary level or ku high school because we will always talk about abantwana abangagcina icathulo sigwerane ukuthi ugcina isicathulo esinjani and those things bakuloku kuyisikhathi uyazibona ukuthi kahle kahle zinemphumela ethile ezenzayo ebantwini so ibambe kancane ngifuna ukubheka la kukhona abantu uJoni Dilinga Madala Manana uthi ke God bless you Mr Themba Mbathana ngathi ukuthegile nokukuthega la ngiyabona unabalandeli bakho na ufa iprofile yakho la ufa icap neskip esimnyama. Oh yeah ukuthegile ithi ngiyilike icomment yakhe or ngivele ngibhale ngithi thank you so that nabanye bezokwazi ukukulandela just in case mhlambe yabona lezi zinto zama technology cancel zibe zingiphazamise alright oh yeah ngathi kuzophenduleka nje ngibhale khona la ngithi thank you mhlambe bazobona abantu la sibhale khona nathi ke siyithembisa online. Alright ungaqhubeka cancel. Yeah, so makuloku isikhathi ke nabafowethu sake sadibana nabanye abafowethu bakhona bebahlala Tsakane kwaThema sahlangana yaqala icampaign along the way ke ngoba angithi siyahluka sabantu we develop ama interest athile then sake sahlala isikhathi esingayenzi and then I had to come back and say no besenza into ebalulekile esizayo because the smiles that we would see ebantwaneni bezikhomba nje ukuthi
kukhona la kufika khona esikwenzayo umehluko. So we therefore si resuscitator sayiqalela phansi, uma siqalela phansi ke umfethu engihamba naye la ubheko kwakhe wakwamtshali naye ke sayiqala phansi samuva saloku siqhubeka siloku sizama ukweleka icathulo ukuthi uNkulunkulu ke ngoba emuhle uyakwazi ukuthi abafowethu uma bebona bese bayathanda bakwazi ukuthi basisize. So kuyinto nje engibona ukuthi mina for mina iyangisiza nami somewhere mangibona labantwana mawumikisa icathulo basmile, you know. Abanye mabathi siyabonga, it makes a great deal kithi enhlizweni zethu ukuthi ukhona into esiyenzile beside indaba ye material ukuthi mhlawumbe umuntu umnikeza imali nanani kodwa nje lokhu okukhonayo. Yeah. From the previous campaign, how far did you go? Niye nahamba ibanga elingakanani? Nomsinjanyana enguzwayo la. Nihamba ibanga elingakanani? Yeah. Kuma previous campaign uNkulunkulu ke kusesekuhle asenzele kona because the previous campaigns sikwazile ukureach target. Yeah. And like wonke ama campaign that we have done, it has never happened ukuthi singayi reach target because the target is 40, but makuloku isikhathi we have reached even 200 and something of shoes because kunobo boutique abasoma business who will buy and say no asambe ndothi yokweleka nazi icathulo ngithengele and then we go and distribute. So ngiyacabanga ukuthi last year I think we were somewhere kuboma 86. Wow. So target was like 40, so you went like 200%. So, yes. So si reachile nje target isadlula, but we have distributed kwesinye isikhathi ke nabantu ekuhlaleni la ngihlala khona abanye babazi ukuthi kunabantwana abaswele baye bafika ukuthi emfethu kunomntwana endaweni so and then you go. But I plan ke mhlambe noma kuloku ukuchubeka siyafisa ukuthi kube yinto ezoenzwa na ukuthi abantwana esibatholayo because ezikoleni angithi banokusinikeza i-database kube abantwana emphakathini mhlambe sikwazi ukuthi senze i-adopt a child kube khona umndeni ozothi mina lo uniform yesikolo necathulo ngamthengela then siqhubeke kanjalo ke sikwazi ukwenza umehluko. Wow. Masingase ke sibheke kule campaign oyenzile siyazi ukuthi umuntu wepolitiki kodwa here decided ukuthi ube ilungu lomphakathi, decided ukuthi ube ubaba. Bathina abanye abantu besiletha kuwena ngale initiative oyenzayo? Bathina omama, bathina ogogo kuwe? No, it's encouraging because abanye bathi singayekeli campaign, we must continue to assist where we can. It's encouraging. Well, bakhona abanye ke mhlambe abakubona ngenye indlela. Yeah. But ke ngijabulela ukuthi vele ngiqale nje ngingasilutho nasemphakathini. Ngaqala nje ngothemba waselokishini namanje ngiloku ngiqhubeka nayo. And ngifise vele ukuthi kube yinto mhlambe nasemphakathini esijwayelayo ukuthi especially mawunganakisisa makufika lenkathi zabo December, you know, we waste a lot of money ngamalanganyana few, but we can just chip in kumntwana othile engihlala estradini sakhe because not everyone can afford. Yeah. Wow, what a wow. Ake ngibheke la uZanele Chauke uthi that's a wonderful job. Siyabonga, big up. uGloria Mkwena naye uthi kuyasibonga bhuti. Ubani omunye la, okay, uyena obekhona. Uchidex Matlala uthi ke my question is out of line, but why you councillors are blocking our future on ekuruleni vacancies? Obviously into enhle ihambisana nento but angazi noma mhlawumbe ungathanda ukuyikhuluma ngelinye ilanga or ungayidlulisa nje bese siyaqhubeka. Ngingayidlulisa nje kalula. Kusinye isikhathi ke kubaluleka ukuthi kuyafuna ukuthi sike sifundise umphakathi. Yeah. Njengoba ushilo mawuqala uintroduce into yokuthi abokhansela babaxhumanisi. Yebo. Councillors do not sit kuma adjudication board where they talk about tenders. Councillors do not sit kuma HR. Yeah. Mina I'm just a liaison person between the community no masipala. So indaba zama vacancy we share information ukuthi apply online. Abamthathile bamthathile anginayo umuntu engamkhomba ngithi mina lo wake wafakwa yimi angeni ndawo. Ngiyakuzwa. Cha asingagxili kuloko ukuthi ke vele inhlanhla inako ukuthi Mr Councillor, God bless you more, you got my next vote, God bless you more. Sibusisiwe isandla ke esiphayo. Cha kuhle ngaphandle nje kwama vote nangaphandle kwama politics ekugcineni lokho kwenza njoba ngisho nami ukuthi cha angisiyeke umuntu unokutatazelela izinto yabo ngiyabuka izinto ngiyibheke, but I think it's high time ngendlela ke izinto ke ezenzeka ngakhona, and we wish you well.
leyana izulu ningene kulina kabi la futhi nje nifike nayo but you were footed ngazi isingisi sibe sisithele ngekhona barefooted. yeah you are Daily G Nhlapho siyabonga kakhulu Mbathane imindeni ayilingani big up amagama afana nalawa wabantu ababongayo akuphathe kanjani Mr Khansela you know ngihlezi ngikusho ukuthi kuzo zonke izinto ayikho into ejabulisa umoya njengomuntu othi ngiyabonga yeah whether nami into engiyifunde ngiloku ngikhulu ukuthi sometimes abantu abadala bathi mabakufundisa endlini mabakunikeza izinto ungabongi bakuthethise and you thought bayisho ngoba mhlambe abantu abadala but you could realize ukuthi kunale fulfillment eyenzayo abo amagama njengalawo especially mawathola ebantwini abagenuine especially mawathola ebantwaneni mangimikisa icathulo mina for mina unyaka wamonke usuke so right yeah wow yeah cha ucabangele le initiative it's good man it's a very good initiative elakhe lokugcina emphakathini ungathanda ukuthini Mhlonishwa yeah elame lokugcina bengithi ke noma kungasiyo icampaign lengiyenzayo kodwa masibe abantu abakwazi ukusiza emphakathini noma kungasiyo indaba yecathulo kodwa masikwazi ukunakekelana sikwazi ukunaka abantu esihlala nabo nabaswele kakhulu sike sikhohlwe kwezethu izinto noma zikhona but sikwazi ukuthi omunye umuntu sikwazi ukumsiza ngoba isizulu vele sisuke siqinisile umuntu ngabantu ubuntu abantu ebantwini umtshala kasondele noma ungasukanga nje noma ungasukanga just ukuthi nje kuvela ubuso angazi ke bafethu abashuthayo ukuthi uzokwazi ukuvela mawugobile nje mfoka mtshala ukuthi nje sikubone but ungasondela nje empopeni wakho ubingelele nje umphakathi usitshela ukuthi ubhuti ubani wakwabani ufisa kwenzakaleni going forward wangifaka on the spot awubingelela nje njengoba nihamba noKhansela nisupportana ungagoba kancane alright igama ubheko kwakhe wakamtshali ngumfundisi lapha eMaswazini number 14 Magagula Street ngihamba noKhansela la ngithi nathi ngoba isayoni phela lesi ngiyacabanga ngathi akakuveza isayoni lento yokuhamba ngenyawo iyajwayeleka yeah uyithathe vele esontweni yes so singihamba naye nje ngiyamxhasa kuyo le campaign enhle kangaka awuzwe icathulo zesikolo ziyabiza vele ziyabiza kakhulu siyabonga Mhlonishwa alright Khansela ngicela ungiphe ke inamba yakho Khansela angazi niyatholakala enambeni yeah awunankinga ukuyishare Khansela Themba as long as ngingathuka yeah Mbathane inamba yami mana ngifuna ukwenza show ngespelling la bavele bayibone ngifuna number yakho it's 072 11 88 92 072 11 88892 ya ngifakile ke ngibhalile Khansela Themba Mbathane 072 118 8892 elakhe lokugcina emphakathini njoba sesifakile inamba nixhumana kanjani nabantu umuntu onjani kwangathi bangathi hi how are you umuntu avela athi hi igama ngubani ngizwile ukukhulunywa indaba ye donation yecathula can I make a contribution kube pledge sidumi ngiyezwa yakhala vele phone no ngiyacabanga ukuthi yiko lokho mhlawumbe ukuthi nje umuntu avela asho ukuthi igama ngubani ngisendaweni nje nami ngicela ukwenza ipledge you can come and collect on this day niya collector yes siya collect kulula kulula collect okwami nje ukuthi ngibe necathulo necathulo yebo wow all right for the future to you and your colleagues thank you so much siyabonga ngiyabonga kakhulu mfanelo sibonga nesineke sakho ulindile la sihlezi nawe 2 hours yonke kunankinga no thank you Khansela all right sharp sure all right uyena ke umhlonishwa ke uKhansela uThemba Mbathane barefooted mhlambe mawu lapho mangaphinde nibaveze babonakala ngempela ukuthi ke abantu abahamba ngazo inyawo phansi kungabe ngathi thina siyakhuluma nje bafaka amabhemuda lapha badla ubhemuda lapha abashaya ngenyawo phansi uKhansela ke uMbathane uhambisana ke nensizwa ke umfundisi lapha umnomzane ke ubheko kwakhe wakwamtshali ke uMantshinga bahambisa ke ivangeli elihle kakhulu bakwethu ivangeli lokuthi akumene ukunikela nathi siyanikela kubo so siyathemba ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu nathi uzokwazi ukuthi asilekelele kwiwe phambili leli ivangeli lokunikela ke sibheka abantu kuyibona esinabo la Busisiwe Khumalo ukhona la sihlezi naye ubabaza ngonembeza kulo leyadaba esike savula ngalo la uba nomunye la uZanele Chawuke naye ke bencoma ke yena ke uba nomunye
okhona la ngifuna ukuthi ke ngibabheke abantu Alucius Mazia uyababaza isihluku nobuhlungu bese kuba Simon Sai PSY. How do I pronounce PSY? Yeah, Sai. Uphi uba silent. Khulumani madoda nafunde esilungwini phela singalokho masesifana sonke. Yeah? Akusewe psychology. Ngizothi ps. Hey madoda, mfoka mashamayite uPSY or uPSY, ngibize uPSY. PSY. Wathwala izandla ekhanda mfoka Sibiya, ngabe kwenze njani namhlanje? Insizwa yendawo yesigameko. All right. Ulove more Chinengo. How are you Love more? Uyaphila Love more. Insizwa senginokuyibona. Sefena uthola ibadge manje. Yabona kube kuthiwa ngiwakhipha manually ama badge wama top fan uLove more ngabe omunye walabo bantu. Yabona. Jabulani Thinkosi uthi sibonge kuwe ukubaletha emphakathini. Siyabonga kakhulu. Ngiyambona ke nobani niyaphila baba Jabulani Thinkosi. Kanti ke uyengwayo pro ubabaza ubunzima lapha uyengwayo uThobi Sile Mahlangu naye ke uyababaza kulolu daba ke ziningi ke ukhumbuleke kuningi esikukhulumile so abantu aba react ngendlela efanayo isikhathi sifanayo lokho ke okukhona ukhumbule ngomhla ka bani na iMonday izobe ngomhla ba ngifuna uqinisekisa ngifuna ukwenza ama mistake iMonday lesibheke kuyo umhla 2 February right sure Hangout 1632 khona la nje obasisakaza bukhoma nje Meda noma Moda mawuthanda lihleza dlala thukuzini Vicky the Groove Sia and Hectic and uRomeo yeah nabanye ukuthi kangifundi phansi umuntu thanda ukufunda ngibheke phansi yabo izinto ngizibeka la zidume siye phambili nendaba siyayibuka sikhulume ngazo sidlule so ke kuzobe kumnandi ke ngempela kungenwa mahala okwakho ukuthi wena usondele kunokuba nama table reservations ngizwile kuloko ngathi umkhodi uzobudliwa mahala so ke izinto ke zimnandi kuncebeleka la ungafika ufike hangout uphatha into yakho ube right relax uyabona uphathi mamas ulokuthi mncwa kancane nje lokunishaya into zenu kube mnandi indawo ke right kakhulu yokuncebeleka Eunice Vuma kunjani ngiyabona inhliziyo ke zikhombisa uthando siyabonga ke Eunice nawe ukuthi ke usijoinile njengamanje nikuplan khona se taxini awubabingelele la mawukuthi se taxini ngicela ufake ivolume speakerini la efonini uZanibe lapho umfanele uphenye ibheshu umfana kaZanibe uyabingelela ubingelela nomshayeli wemshayeli siyabingelela lapho umshayeli wemshayeli wami siyabingelela mshayeli kwangathi konke ke ngihamba kahle usiphethe kahle sisuka nawe eJozi sezongena la eThembisa Nkabi yami usiphethe kahle kanje qapheleke la ngakupha umlungu nje uba isimo sinjena nje amanzi nawe wena othawuthayo dedela abanye phela uyayibona le nto leyo ku right ngaleyo ndlela se wemshayeli wami kumemeza mina nguphenye ibheshu ngimemeza ngila ngemuva ngimemeza efonini kaSisi okuyena ofaka ispeaker njengamanje akanicasuli ucelwe yimi ngithi nje hayi akayifaka ifoni espeakerni wehlisa ivolume kancane sinibingelele hayi ke siyabonga ngibingelele nomama lo la ngemuva lo ohlezi kabuhlungwana umpintshekile shifta phela labo malume umuntu shifta kancane ngasihlalisi kaba sihlale kahle etaxini uyabona sihlalisane kahle nawe siso kwiBolt la ngemuva for it to focus efonini uphinde ufocus nala siyakhona yabo ungabi bikho kakhulu uthola usekho la ungasaboni nala siya ngakhona kune traffic la futhi enye into efanele iqaphele njoba ngudriver weUber iBolt noma iInDrive iyakhuphuka imali yakho uyabona isimo uyasibona nawe so ke singathi masifika la siyakhona sibese siyaxabana uyezwa ngithi mgibeli bengithi nje ngikudlulise lokho njengamanje ake sigijime siye lapha ya eDavidton uDerek Phukela ubekhona ubegijima lapha ubelapha eBarcelona lapha mawujika lapha ngase officeini lapha ngase clinic lapha mawujika nje ngapha ekhoneni la kaSithole ungathi ubheke phansi le ngase Besta umeya ke ubehamba nethimba lakhe badiliza kwasani lapha
bathi izindlu noma izitolo ezakhiwe ngokungekho emthethweni bazibeka phansi. Asibone ke uSifiso Zakhele Mfoka Mngomezulu uyaphila dlakadla. Uthi sibonge Mfoka Dzanibe waze wayithanda kangaka ithembisa uNkulunkulu wanikela ngawe ukuba ke yiloyo. Hayi bongangasayiboni manje i-comment yakhona. Alright Mfoka Mngomezulu siyabonga ke kodwa ke ngibonile la ePaula udlakadla. Siyabonga kakhulu mfowethu sibonge ke nakwabanye. Siye Davidson nje manje eBarcelona sizodabula lapha ngapha ngasemkhoba sehle siyoshona phansi sivele sikhona oh bathi angibheke iCamera ungibheke oh ayisekeyibuka ke iCamera sidabula lapha emkhoba siqhamuka ngapha ngasePhithithi singena lapha eBarcelona manje siqhamuka siyongena sigudla umgwaqo siyongena sidlule ngase-ofisini lapha e-ofisini ngase-clinic sijike sifalathela iVezukhono siyoshona ngale ngakasithole esitolo siyafika ke lapha kunesitolo lapha esibezothi iBarcelona Cash and Carry hayi mangabe isitolo obuthenga kuso isitolo ukuthi ubusazi iphelile ke indaba yaso umeya useqalile uthi uyeza umeya uzodiliza indawo enifake ngokungekho emthethweni njengamanje ke sigijime siye kulo lolu daba. Yeah, we did warn you. We told you that the operation is coming, that we're not going to give up, and this is happening in 2026. And we've been saying it for many years. Since 2011, when I joined as a councillor, we've been issuing warnings without action, and now we're acting. And these are going to be, regular operations. We're here in Barcelona, in Etwatwa, in Davidson. Masipuma la, we go across in Middleton. Masipuma la, all the townships, all our suburbia, all what we're saying we're enforcing is building controls. Because our people are tired of illegal structures that are mushrooming everywhere. What do you have to say about those that still don't want to comply? Those who don't want to comply, they must know this operation is coming. And now, we're not going to wait for court orders because the city is spending a lot of money getting court orders and they will get delayed. And there's some who are still building even now. We're getting all our law enforcement agencies, our bylaw enforcement teams, our land invasion teams. It's all hands on the deck. We must fix the city. We must fix the country. Put on the ground. Put on the ground. No, we are here. The city is wasting so much money on legal fees, getting court orders, and that takes also time. We've designed a process. We've designed a bylaw that has been approved. Now that we've got municipal courts and we've appointed legal advisors, they've been given the necessary authorization to sit matters, to issue orders. City manje, we rely on our own system, our own municipal courts. They are able to ensure that orders are issued and then we execute. This is going to result in much more speeder operations. It's going to be operations. Every day we're enforcing bylaw enforcement. Yes. MMC, Kubo. Yes, Executive Mayor, what you are mentioning is that we would have warned our own communities that we are for our communities doing business. But whilst you are doing business, you need to do it properly, comply by laws. That's it. Let's go. I'm here, action, land invasion, settlers. How's it?
Right, ake sikubhekele ezinye izindaba ke ezikhona kulolu suku namhlanje lapho sithi khona ke news and current affairs. Sawubona igama umfanele uphenya ibheshu kwaZanibe kwithembisa online. Ezinye izindaba esingayiqinisekisa yilezo ke zithi kubulawe owesilisa endaweni yase Winnie Mandela ezone 8 lapha ke egroundini. Usolwa ngokuthi umuntu ke obe kade ke eba noma entshontsha amakhebula ngokwezimo umsolwa asithi kunjalo kodwa ke umphakathi ke wase Winnie Mandela ube usuthatha ke isinqumo isigameko lesike senzeke khona entathakusa njengalokhu ke abazali bebizelwe endaweni yesigameko cishe ke kubumbaneni kwehora lesihlanu ekuseni. Sithi tutuke kubazali siyazi ukuthi ke kwesinye isikhathi amalungu omphakathi izimo ezifana nalezi noma indaba ezifana nalezi ayaye ajabulele kodwa okufike kube buhlungu kakhulu ukuthi kwesinye isikhathi kugcina kubulawa nabantu abasolwa othola ukuthi ke labo bantu kubulawa abantu abarong. Ezinye zezinto ke lezo ezasendaweni yase Winnie Mandela kufanele sihambe siboyibheka kanti ke namaphoyisa ahlezi ke esinxusa sithembisa online ukuthi sibo udlulisa umlayezo emphakathini ukuthi ke niyanxuswa ukuba ke musana ukuyithathela umthetho ngezandla kodwa ke futhi amalungu omphakathi nawo asitshela athi Zanibe tshela lawo maphoyisa ukuthi sikhathele ubugebengu siyazibambela manje. So u50-50 thina wethu umsebenzi ukudlulisa umlayezo nje obunjalo. Amaphoyisa athi sicela nifundise abantu nibatshele ukuthi asifuni bebulala abanye nomphakathi nawo uthi tshelana amaphoyisa ukuthi sikhathele asiwubona umsebenzi wawo. Uyabona umsakazi ungaphi ulalela lona uphinde ulalele lona ulalele lona uphinde ulalele lona. Nontobeko umthethwa uthi sibonge bhuti ibheshu uthi kasilutho ngaphandle kwakho singamathembisene. Hayibo anikwazi okuningi hey team nabo mahlatsi kunabo muhawu kunabo banele abosibiya yabona banengi abantu esisebenza nabo so ke kodwa ke imini ovela phambili kube ngathi ngazi izinto kanti njengamanje njengoba bethi ngibheka iCamera uyayibona le nto angizenzeli angivedale ngihlali la yabo masikwisini usibeyathi no mana kanje ungame kuningi umuntu onokusibona noma crime scene unokubheka abone ukuthi nami ngiyacontrolwa ngiphethwe uyayibona le nto kodwa ke ngoba imini ovela phambili sibonga ukuthi ke sikwazi ukuthi sinethulela ke zona indaba ezikahle. Sinjani isimo lapho endaweni ke yase Phumulong? Ngiyathemba ukuthi ke nokho ke konke kuhamba ngokwehlelo. Hayiba kwethu mangabe kungekho esikushile nisibonela indaba ezithinta idatha njengoba ikhasa ya implementa manje ukuthi leli datha belinoku expire ayisezukwenzeka leyo nto kuba baya implementa kodwa ke angifuni ukuthi ngilikhulume kakhulu lo daba kuzoze kuthiwe ngiyapolitika kodwa ke siyazi kunabantu abalwela udaba yabo siyababonga yabo nomunye uzothi hayi EFF omunye athi hayi kuyona EFF iphakamiso zethu kwi-constitutional what kulungile kodwa ekugcineni abantu njengoba sibona ikhasi implementa manje ngokwe regulation yayo iyaqala manje ukukhulumisana nabo abaphathi beinkampani zama-cellular network ukuthi usibiya ubene yabo njengami iyangitshela ithi u5 gig wakho uya expire manje hey madoda so kwangathi sekuzoshintsha ke mhlambe ke asazi ukuthi ke kuzohamba kanjani kodwa ke udaba esohamba eselibheke ezinye indaba engifuna siyibheke kakhulu mhlambe ngeviki elizayo bafethu indaba ethinta ama placement wabafundi mhlawumbe singathola iDepartment of Education sobona nje la ensukwini sihlale nayo phansi. Number 2 sibheke udaba oluthinta ama matric rewrite ngoba kunohlelo lwe second chance oluvala ngoFebruary oluvulile nje manje sizonika ama details mhlambe vele yabo I think next week noma ngabe kuzobe sekuFebruary but bazositshela ukuthi luhamba kanjani second chance program. Ezinye indaba sizoyibheka ziningi indaba ezikhona yabo futhi manje sekukuningi esikwenzayo manje emphakathini wakho kuningi so yeah igama lami ngingumfanele uphenya ibheshwa kaZanibe ngicela ukumema ngomsombuluko ngomhla ka2 kuFebruary la eHangout 1632 kuzobe khona ke uDJ Omeda noma uModa mawuthanda kuya ngokuthi wena umbiza kanjani uLihleza uzobe khona Dlala Thukzin na uzobe khona Vicky the Groove Sia and Hectic Romeo nabanye kungenwa mahala okwakho nje ukuthi uyilungiselele ngoba kuhlalwa phansi la amatafula into kufanele ngathi ungafona usheshe uyilungise yabo kodwa ngizwile bathi kunezipeshele ekhona umhodi ngathi uzobudliwa mahala engicabanga ukuthi ke
ezinye indaba ezimnandi kanti ngibonile nala kulezi eziphuzwayo nezipesheli eziningi kakhulu okwakho ke ukuthi ke ufike la hangout ukwazi ukuthi nawe uzojabula kakhulu. Muhawu nawe banele Brazo Sondlo Thabo Sibiya nawe Mahlazi zikhona indaba ngabe sishiyile bafowethu mazi ngekho siyayivala njengamanje qondile siyabonga ke bengahambi ngedwa umhawu Derek Phukela uyena osihlanganisela imisindo nezithombe uThabo uTabiya wakwaSibiya uyena ongishuthayo njengoba kunama camera amanye abheke phansi amanye abheke phezulu uMahlatsi kaMashamayide naye ke ngokumlekelela bese kuba ubanele uBrazo Sondlo yonke into eniyibonayo ebhaliwe Thembisa online logo this that lento ekuthiwa ama graphics uyena osiphathela yona bese ngakho ke indaba ngicela ngidlulisele nabanye ukuyishare nje le post ngamabomu yabo ukuze abantu bekwazi ukuthola indaba bazi ukuthi kwenzekani endaweni yaseThembisa ngingahlala kanjani ngingakubongi wena njengokuthatha isikhathi sakho nedata lakho elingaseze ukuexpire manje ngokuhamba kwesikhathi uyabona siyakubonga nawe kakhulu uphenye ibheshu lo umfana wale phansi emzimkhulu emaweni isigodi ngikhupha uMankofu intaba yangasekhaya mina inzima kakhulu ngiyibukela ngale ngaphesheya mangishuthi isithombe bathi wow wathe wow bekhuluma ngebackground kusha abantu bese nami ngithi hawo siyabonga.